bazalwane ngiyafisa ukusho ukuthi kulesikhathi esiphila kusona kuningi okwenzakalayo and futhi ngendlela izinto ezihamba ngayo kuyabonakala ukuthi izinto ezenzeke emandulo zizophinde zenzeke futhi umlando uzoziphinda ngesingisi bathi history will repeat itself njengoba nje iBhayibheli isho mawufunda incwadi kaMshumayeli chapter 1 ku verse 9 lithi iBhayibheli lokhu kwakhona kusazokuba khona akukho kuhle phansi komthunzelane seyibona bazalwane and namhlanje njengoba sifunda lokho esikufundayo into eyihistory but bazalwane sizobona sifunda sonke ngokungaphikiseki ukuthi lento izoziphinda ngoba ama-conditions ngizothi izimo ezenza ukuthi lento yenzeke lento esizofunda ngayo manje zikhona futhi manje lezo zimo namhlanje so if ama-conditions efana if izimo ziyafana kuzokwenzeka the same thing sekusele nje kancane bazalwane ake sifundeni asinencwadi yesambulo ku chapter 6 namhlanje siyafunda siyaqhubeka siyafunda ngeimpawu eziyisikhombisa sokuphawu lesine siyafunda ngoluphawu lesine Sambulo chapter 6 angazi noma seyitholakele yini ozongifundela ngesiZulu Sambulo chapter 6 ngicela sifunde uverse 7 no 8 Nalapho nivula uphawu lwesine ngezwa izwi lesidalwa sesine sithi woza ngase ngibona bheka nanto ihashi elimpofu nohlezi phezu kwalo igama lakhe lalingukufa neHadesi lalandelana naye lase linikwa amandla phezu kwesine komhlaba ukuba babulale ngenkemba nangendlala nangokufa nangezilwane zomhlaba amen amen nabazalwane lana kukhulunywa ngehashi losine ekukhulunywa kuthiwa leli hashi lalimpofu nohlezi phezu kwalo ihashi igama lakhe lalingukufa kodwa neHadesi noba ithuna lalimlandela futhi sayizwa leyo nto kuthiwa futhi lohleli phezu kwalo ihashi kuthiwa wanika amandla phezu kwekota yomhlaba yonke ukuthi abulale ngenkemba siyibonile lona bazalwane ukuthi abulale ngendlala nangokufa nangezilwane zomhlaba now bazalwane lana sifundile ngehashi lokuqala nangehashi lesibili nangehashi lesithathu masifunda sathola ukuthi la kwincwadi yesambulo ihashi limele ibandla likaNkulunkulu siyakhumbula sakuthatha kuphi lokho incwadi kaZechariah chapter 10 ku verse 3 la uNkulunkulu ekhuluma ngebandla lakhe ukuthi liyihashi elisempini so ihashi lirepresenta ibandla likaNkulunkulu elilwayo ngesingesi sijwayele ukuthi church militant sayizwa leyo nto now umbala wehashi uwo ositshenayo ukuthi ibandla likaNkulunkulu likwesiphi isimo ihashi elimhlophe ibandla likaNkulunkulu elinqobayo ibandla likaNkulunkulu elingcwele elipure siyakhumbula sifunda amavesi asitshenayo ukuthi uwhite kumele purity Daniel 12 verse 10 esho ukuthi baningi abazokuhlanzwa babe mhlophe siyizwa leyo bazalwane so ukuhlanzwa nokuba mhlophe eBhayibhelini into eyodwa now kwalandela ihashi lesibini elibomvu lo mbala wawusho ukuthi ibandla likaNkulunkulu elophayo igazi lo mbala wered wawumele igazi sawathola lamavesi wakhona now linegazi ngoba lishushiswa isizwe saseRoma lishushiselani na lishushisela ubungcwele bazalwane siyakhumbula size sifunda ngenkemba Matthew chapter 10 sifunda uJesu into ayikhuluma kusiyona verse 34 athi uJesu uyayicabanga ukuthi ngilethe ukuthula ngilethe inkemba inkemba kwakuyizwi lithi malifika kumndeni ngomndeni lihlukanise umamezala nendodana yakhe siyibona leyo nto lihlukanise umyeni nonkosikazi nezingane kanjalo bazalwane ngoba izwi laNkulunkulu liyinkemba nawo bakhona abangcwele abakhetha ukuhlukana nakho konke okuyigugu kubo kwala emhlabeni ukuze bakwazi ukuthi balandele iwundlu yini ayibaqhuba abazalwane uthando lukaNkulunkulu
ayikho bazalwane into enamandla ukudlula uthando lukaNkulunkulu. Yingakho uma ungumKristu inhliziyo yakho ingaphuphumi ingaqhutshwa uthando lukaNkulunkulu, uzohamba uhambe ukhathale. You know, ngiye ngayicabanga lento bengikhuluma nomfana wami nengane yami la ngicabanga ukuthi bekuyizolo. Ibisithini kambe angazi ibingitshela ukuthi ibingitshela ngento eyisabayo. Ngathi mina, uyazi mina into engiyisabayo yini? Yathi yona hayi cha ngiyazi into eyisabayo. Hayi yabe siyakhuluma ngabe ngayibuyisela kule nkulumo ngathi yini engiyisabayo njengoba uthi uyazi into engiyisabayo. But ngiyacabanga mhlambe usabo into eyisabayo kakhulu kunazo zonke ukuyesa ogweni. Awu ngamangala ngathi yazi ngithethe yazi ngicabanga. Ngamtshela ngithi yazi mina indaba yesihoko yize sikhona ngiyazi sikhona ngizwe nami ngikhuluma ngeBhayibheli ukuthi kuyeza usuku lovutha njengeziko lisho kanjalo iBhayibheli wafunda kuMalachi chapter 4. But into enami eyangimangaza mhlambe naye emangazile akashongo ukuthi mina bazalwane ukukholwa kwami nokuphilela uNkulunkulu indaba yesihoko ngiyicabanga into yokugcina emqondweni wami. Ngize ngamtshela ngathi yazi into engiyisabayo mina kakhulu besifunda kizolo sifunda ngothando kaNkulunkulu ngathi yabo mangibuka uthando kaNkulunkulu into engiyisaba kakhulu ukumphoqa uNkulunkulu yabo mangibuka uthando lwakhe bese ngicabange ukuthi uzizwa njani mangenze into emphoxile. Yazi uma uphoqwa ngumuntu omthandayo inhliziyo bazalwane iba buhlungu ngendlela eyisimanga. Yingakho uJesu babemshaya abantu bemthupela abantu bebenza konke kodwa akekho umuntu owazisa uJesu ubuhlungu njengoPetro emphika. Seyizona bazalwane ngoba uJesu noPetro babesondelene kakhulu. So ngiyacabanga nami ngicabanga into enkulunkulu uthando lwakhe umuntu seyimbonise lona. So kukanjalo uNkulunkulu yize isihoko sikhona kodwa uNkulunkulu akafisi ukuthi ekukholweni kwethu simlalele ngoba sesaba ukusha esihogweni. uNkulunkulu ufisa simlalele ngoba simthanda ngoba sithunjwe uthando lwakhe. Seyizona bazalwane yingakho nompostoli uPaul akasho ukuthi angeke uzulithole ivesi elithi ukwesaba isihoko ukho okusiqhubayo kodwa yalithola ivesi elikhulunywa ngumpostoli uPaul bafunda ku2 Corinthians chapter 5 verse 14 uthi uthando lukaKristu olusiqhubayo uthi the love of Christ constrains us. Seyizona leyo nto. So uPetro lomKristu uthando lukaNkulunkulu bazalwane. Now kuleli hashe libomvu abazalwane babephuphuma uthando kaNkulunkulu bamfakazela uJesu ngegazi nangokufa. But kwafika ihashe elimnyama. Now ubumnyama sathola eBhayibhelini ukuthi kumele ini mawufunda kwabase-Efesu chapter 5 verse 11 kuthi abazalwane singazihlanganisi nemisebenzi yobumnyama ithi kodwa kumele si-expose nangekhohlo expose ithini ngesizulu. But iBhayibheli uma ikhuluma ngemisebenzi yobumnyama ikhuluma ngemisebenzi engekho ngcwele. Now makuvela ibandla likaNkulunkulu selisuka from white to red to black. Labo bazalwane sathola ukuthi ibandla likaNkulunkulu seliqala ukuhamba ngendlela zobumnyama. Nowayeligibela ihashe siyakhumbula kwihashe lesithathu wayiphethe iyilinganiso. Sathola eBhayibhelini ukuthi iyilinganiso zazisetshenziswa abantu babedayisa bazalwane. Siyakhumbula abantu babedayisa. Now as iBhayibheli liveza ibandla likaNkulunkulu ngalolu hlobo iBhayibheli liyasivezela ukuthi ibandla likaNkulunkulu seliqala kuba mnyama ngenxa yokuthanda umhlaba, ukuthanda imali njengoba iBhayibheli lisitshela ukuthi uthando lwemali bazalwane yilo eliyimpanda yesono. Now angizuhlala kakhulu kule mahashi amathathu but yazi ngiyafisa siyithole le ndaba le siyicabange le nto. Ibandla likaNkulunkulu kwafika isikhathi la licompromise khona. Angeke ngisuke emashini ngikhulume ngebandla iqobo ngoba lento ekwisambulo chapter 6 ikhuluma ngomlando webandla. Ibandla ihashe elimhlophe lali representa ibandla likaNkulunkulu. Ngesikhathi ibandla lisemhlophe lingcwele ngesikhathi sabapostoli. Sadlula leso sikhathi ngokushona kompostoli wokugcina uJohane uMambule. Kweza isigaba sesibili sebandla. Leli emakhulunywa ngamabandla lapha kwincwadi yesambulo chapter 2 kuthiwa ibandla laseSmina kusukela ngonyaka 100 AD.
kwaqala isigaba sesibili sebandla. Kukhona abantu abanye babemsaba uNkulunkulu ababengcwele abaziwayo kakhulu, oPolycarp kanje. Laqhubeka ibandla ngobungcwele, kodwa manje lababovu ngoba ibandla lashushiswa ngendlela eyayixakile. Saze safunda ngombusi uDiocletian, siyakhumbula, owalishushisa ibandla ukudlula ngisho aboNero. Yabona uPaul laba masifunda ngobonkosi uPaul babulawa inkosi yaseRoma uNero, inkosi eyineshlungu, bazalwane engathi idimoni uqobo. Kodwa makukhulunywa ngokubulawa kwabangcwele inkosi uDiocletian, kuthiwa bazalwane kwakungathi lento eyenziwe uNero kwakwenza ingane. Babulawa abazalwane oPolycarp, ngikhumbula uPolycarp. Mawufunda ngomlando wakhe ukubulawa oPolycarp, ekhuluma bemtshela ukuthi akamphike uJesu, uyaphendula uthi 86 years have I served him and he has done me no wrong. Uthi how can I deny him? Uthi Jesu sengimkhonze iminyaka ewu-86 akakaze angone, ngingamphika kanjani ekugcineni? Abambulala uPolycarp. Baqhubeka belishushisa ibandla bazalwane, kwaze kwanqamula ukufika kwenkosi uConstantine. Siyakhumbula makufika inkosi uConstantine, sengabe bekhohlwa le ndaba, ngonyaka 313 AD kuqala isigaba esisha sebandla. Kuqala isigaba esisha sebandla. Ibandla seliqala ukuba nama-compromise ngoba manje seliphakanyisiwe. Leli gama lithi Pergamos, njengoba kukhulunywa ngebandla Pergamos, leli gama lithi Pergamum lisho ukuthi ukuphakanyiswa. Seliphakanyisiwe, selibuyiselwa manje amabhilidi walo, selinemali futhi. Akuselona leli bandla laqala lalixoshiswa, lihlupheka, lihambe lilala emahlathini, libaleka ukubulawa, zonke lezi zinto. So ibandla lesithathu lelihashi ngesikhathi senkosi uConstantine. Kuningi-ke bazalwane okwenzeka ngalesa sikhathi, ngesikhathi sikaConstantine. Enye yezinto eyenzeka, lathi ibandla leli elikhulu, ibhodi lenkulu yebandla, mase iqala ukuzwana kakhulu nombuso uConstantine nabantu owayebusa kunye nabo, kwaba khona abazalwane abathi thina asizuzihlanganisa nalokhu okwenzakalayo. Ngicela ukuthi khonto engifisa ukuyishare la kwi-screen, khonto engifisa siyifunde bazalwane, ngizofunda nje umlando kancane, funa siyilandele lento sikuyona. Nayo into eyenzeka bazalwane, ibandla liphakanyisiwe. Kuthiwa for centuries, iminyaka eminingi, amakhulu amaningi, kuthiwa amabandla wasePiedmont, lamabandla esithi ama-Waldenses, indawo babekuyona sePiedmont, iy'ntaba zasePiedmont. Kuthiwa the churches of Piedmont maintained their independence. But the time came at last when Rome insisted upon their submission. Kuthiwa ekugcineni safika isikhathi la lamabandla asePiedmont, ibandla laseRoma, Roman Catholic Church, lasi ukuthi kumele manje bathobele ibandla laseRoma. Kuthiwa after ineffectual struggles against her tyranny, kuthiwa the leaders of these churches reluctantly acknowledged the supremacy of the power to which the whole world seems to pay homage. Kuthiwa emva kwesikhathi eside sekade bexabana libandla, bagcina sebelithobela. Kuthiwa bazalwane, blue words, kuthiwa there were some, however, who refused to yield to the authority of Pope or prelate. Kuthiwa babekhona abangavumanga ukuthobela uPhapha. Kuthiwa they were determined to maintain their allegiance to God. Kuthiwa babezimisele ukuthi bathembeke kuNkulunkulu. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Kuthiwa and to preserve the purity and simplicity of their faith. Kuthi nokuthi futhi babambelele kwinkolo emsulwa, kwinkolo engcwele. Kuthiwa as a result of that, lamagama engo-underlinile, kuthiwa a separation took place. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Kuthiwa kwaba khona ukuqhekeka, there was a separation. Yingakho mawufunda incwadi yesambulo chapter 3 kuPergamos, uNkulunkulu lapha ukhuluma nebandla lakhe laba abazimisele ngokuthini, ngokuthi babambelele eqinisweni.
babambelele enkolweni, kodwa baphila esikhathini lapho kubusa ibandla laseRome, Roman Catholic Church, ibandla elibuswa uPapa. Kodwa mawufika la kwisambulo chapter 6, eveza uNkulunkulu ihhashi elimnyama, uveza uNkulunkulu ibandla iRoman Catholic Church uqobo. Seyizwa lona bazalwane. Noma kwenzeka le separation, into eyenzeka emva kwale separation bazalwane yayithusa. Labazalwane laba behamba beshumayela nale vangeli lana kukhuluma yabo indaba behlala kuzo lezo kodwa ama-Vidos missionaries, ama-Waldenses ukuthi behambe beshumayela kuthiwa especially was the repetition of these words eagerly desired. The blood of Jesus Christ his son cleanses us from all sin. Kuthiwa behamba beshumayela ivangeli kubantu abangalazi, kuthiwa behamba beshumayela abantu babefisa ukuzwa kakhulukazi lamazwi la ukuthi igazi likaJesu liyasigeza kuzo zonke izono. Now kuthiwa bazalwane mabeqeda kushumayela, uyabona labantu bazalwane lama-Waldenses la awegcwele umoya kaNkulunkulu. Yazi kuthiwa babeshumayela yizo asibosile lamagama abovu. Kuthiwa so great was the relief which it brought, ikhulunywa ngey'ntshumayelo zabo. Kuthiwa such a flood of light was shed upon them that they seemed transported to heaven. Sayizolani bazalwane. Kuthiwa babethi mabeshumayeza abantu, kuthiwa abantu indlela babembona ngayo uJesu makushunyayelwa ngayo kushumayela ama-Waldenses, kwakungathi abantu bathathiwe babekwe ezulwini uqobo. Siyayizwa leyo nto. So bazalwane, le nkolo ema-Waldenses yasabalaka, yanda yakhula. Noma ikhula le nkolo, mawucabanga ini yenzeka, iy'ntshushiso bazalwane, iy'ntshushiso. IBhayibheli lana lithi ogibele ihhashi igama lakhe lingukufa, kuthiwa neHadesi iyamlandela. Kuthiwa futhi wanikwa ukuthi abulale ikota yomhlaba. Sayizwa leyo nto. Ayibulale ngani na? Kuthiwa ayibulale ngenkemba, ayibulale ngezilwane zomhlaba, ayibulale ngendlala, ayibulale futhi nangokufa. Funa siyiqaphele lezi zinto bazalwane. Uyazi kufanele ngifisa ukudlula kuyona. Yabona manje singamaKristu, ziningi bazalwane izinto esizamukelile noma ngizothi esizitholile njengefa yobuKristu. Sizithole kubantu babehamba phambili, basihambela phambili, njengey'ngoma esiy'culayo. Le ngoma lezi eziningi zixoxa bazalwane umlando oyisimangalisi. Mawuthi uyifunda uzicabangisisa wangempela, kumele ukuyibuza ukuthi kwakwenzeke njani kubhalwe ingoma enje. Kwakuphila kule sikhathi engisivezela esithombeni. Uyabona kukhona ingoma yamaWesile ethi unabantu bakho Thixo. Siyayikhumbula leyo ngoma bazalwane, ekhuluma ngokuthi mabewela imifula uba nabo, ukuthi mabetshisa ngemililo uba nabo, kuthiwa nasemahamncweni, sho njalo ngesiXhosa, amahamncweni kuthiwa yizilwane, nabebulawa yizilwane kuthiwa uba nabo. Umuntu angabhala kanjani ingoma enjalo engazange abone isimo esinjalo? Nanamhlanje bangakuthiwa kubhalwa ingoma, akekho umuntu angabhala ingoma enjalo namhlanje. Kule y'nsuku abantu bangabhala ngemali, bathi uNkulunkulu mhlawumbe akabongwe ngemali ukuthi uNkulunkulu uyasixolisa. Yabona leyo nto bazalwane injalo. But labantu babebhala ngokuthi singabantu bakaNkulunkulu siyashiswa, siyaphonswa ey'lwaneni, siyawela imifula sibaleka, kodwa wena unabo sonke isikhathi. Le ngoma zixoxa umlando bazalwane. Khona nenye engiyithandayo lena angiyazi ngesiZulu ithi ithini, kodwa ngesiNgesi ithi a mighty fortress is our God. Lena yayibhalwa uMartin Luther. Eyibhala uMartin Luther ekhuthaza abantu, ibhale ngo-1529 unyaka uMartin Luther le ngoma. Samkhumbula uMartin Luther uzalwane sake safunda ngaye. Ukhuthaza abantu ahamba nabo ngoba bayesaba. Babeye emhlanganweni ngo-1529, kuthiwa igama lomhlangano Diet of Spurs. Bayohlangana bazalwane nebandla laseRoma namabutho akhona, kuyinto besaba. Wabhala uLuther ukuthi uNkulunkulu wethu iyinqaba enkulu, a mighty fortress is our God. Kuthiwa bathi befika lapho bazalwane bakhuthazeka kakhulu.
kwaphela ngisho uvalo behamba becula nengoma ebhalwe manje besendleleni kudala kathatha ama-hour amaningi ukuhamba engakanjwa ngey'moto. Ngikhumbule nengoma abantu abayiculayo le ethi indodana kaDavide ngihawukele, siyayikhumbula leyo bazalwane. Ingoma leyo uma ufunda umlando ukuthi yayicula nguJohn Huss waseBohemia, eyicula enkonzweni bazalwane. Njengoba thina kunabantu abangafuni ukucula manje ngisho nasey'nkonzweni kodwa abafuni nje ukucula bavale imilomo. UJohn Huss ecula le ngoma ethi indodana kaDavide ngihawukele, kuthiwa kumlando ukuthi wayicula esemlilweni. Yayizwa leyo nto, umuntu ecula esemlilweni ngoba leli hashi elimpofu nalo oligibele ekuthiwa igama lakhe ukufa babeqhubeka nomsebenzi wabo. John Huss naye wafa ngalolu hlobo. So ziningi bazalwane lezi ngoma lezi zicula abazalwane beshushiswa ngendlela emangalisayo, beshushiswa ibandla i-Roman Catholic Church. Sake sakufunda lo ngeke basaphinda kubona ngiveze ukuthi sikuthola kanjani lokhu. Kuningi iy'fundo ongafisa mhlawumbe ukuqonda kabanzi, mhlawumbe oqalayo kuyizwa lento engishoyo ukuthi ibandla laseRoma lalishushisa amaKristu. Angangithinta sithole ezinye ngisendele mhlawumbe ezinye iy'fundo esike sizenze ngoba into ebalulekile, umlando obalulekile sikwazi bazalwane, ngoba le nto njengoba ngisho ukuthi izoziphinda futhi. Namhlanje uthi ngiveze kunye, you know, lezi zinto bazalwane lana ukuthi ama-inquisition. Yazi inquisition khona uPhapa waqala, Pope Innocent lo nguye invent i-inquisition. Abantu ku-inquisition yabona nje la kule sithombe ukuthi benziwa kanjani, babenza into ezimangalisayo. Abanye omama ukuthi babefaka insimbi badonswa amabele, into ezimangalisayo. Abanye badonswa ngamahashi indlela ende, umuntu ucabanga ubulawe ngokudonswa ihashi. Bakwenzeka bazalwane into ezimangalisayo ku-inquisition. Abantu babebulawa ngoba kuthiwa baney'mfundiso ezingahambelani nebandla. Sazoke sikubuke-ke lokho. Inquisition le yaqala uPope Innocent. Ubani omaziyo lo mzalwane? Hayi ningaphenduli bazalwane, akunankinga. Kodwa lesithombe sake sasibuka ngaphambili. Lona ngumlisa kuthiwa ngu-Ignatius Loyola owaqala i-movement ekuthiwa i-Jesuit movement. Movement mhlawumbe esike sizwe ngayo igcwele nje umhlaba wonke. Ngesinye isikhathi igama le-movement abathi i-Jesuit bathi i-Society of Jesus. So ubumnyama obuyifihlile bazalwane ongathi ukukhanya. Usathane vele wenza kanjalo ngezikhathi zonke, usathane wenza kanjalo bazalwane. Now you know khona into engifisa ukunibonisa yona, ngoba abanye abantu baye bangakholwa basikhuluma le nto ukuthi ngempela ibandla i-Roman Catholic Church lakwenza lokhu. You know uma kufundwa kumlando kuthiwa amaKristu abulawa ibandla lase-Roman Catholic Church, la abakuma-record akhona noma record atholakala ukuthi over 50 million. Now ama-record amaningi aweshiswa ngoba ipolicy yaseRome ukuthi umuntu ababethi bona unomoya kaSathane uphethe imfundiso ezibhedayo. Ipolicy yabo ukuthi akumele kube khona nesikhumbuzo sakhe, ingakho babemshisa nomlotha wakhe ukuthi awuphonse emfuleni. Masikhumbula uJohn Wycliffe owatolika iBhayibheli lokuqala elitolikela from Latin to English. Zange bambulale, kodwa indlela babemzonda ngayo bathi mase bethola ithuba kuthiwa bagubha amathambo akhe bawashisa in public. Amathambo kaJohn Wycliffe bawashisa ukuze abantu babone ukuthi uma ngabe bephila beseyomenza ukuthi. And then uWilliam Tyndale, manikhumbula bazalwane, ngama-1600 naye watranslate futhi iBhayibheli from Greek yena to English. Yabo i-translation amaningi eBhayibheli esinawo sasizwa kakhulu nguWilliam Tyndale. NoWilliam Tyndale bazalwane wafa eshiswa emlilweni. Now kunento engicela uyiveza, angazi nginibonisele bazalwane, lento into emangalisayo. Nento eyenzekile recently, not recently ezini kulo nyaka, kodwa kungekudala kakhulu. Ngicela uyiveza lento ukuze abazalwane bakhona nabangakholwa ukuthi bazalwane umlando lo wethu esinawo njengamaKristu. Ake sibukeni la. Catholic Herald, siyabuka lo nyaka lo, lento yenza ngo-2015 by the way. Catholic Herald, kuthiwa Pope Francis asks Waldensian Christians to forgive the church. Sayizwe lento bazalwane. Now mawukuthi ngempela i-Roman Catholic Church ayikathi izenze lezi zinto lezi engikhuluma ngazo, beyocela kanjani uPope Francis ukuthi ama-Waldensians alithethelele ibandla, licolele ibandla laseRome.
Now ngizokutshela ukuthi why esenza lokhu but ngifuna sibone ukuthi into eyenzeke ngempela. In fact 2015 iyasho le article iyaqhubeka. Ithi Pope Francis has asked Waldensian Christians to forgive the Catholic Church for historic persecution. Seyizwe leyo nto siyifunda phela bazalwane kwi-news what yakhona Catholic Church, Catholic Herald le ngiyifundayo. Le nto yenza 22 June 2015. Kuthiwa uPapa uxolisile ebandleni lama-Waldensian ngenxa yey'ntshutshiso babezenza kuqala beshushisa labazalwane ama-Waldensian ama-Waldensian angikholwa ukuthi ngoba ngikufunda umlando wawo angikholwa ukuthi bakhona abantu abake bahluphekela ibhangeli njengalaba. Ngiyafisa ukubabona ngisho nasezulwini. Uyazi ngokunye bathi behlele ey'ntabeni, kunye bathi behlele ey'ntabeni bazalwane bebalekela lento ley'ntshushisi befisa nje bona ukuthi bamkhonze uNkulunkulu ngokweqiniso. Kuthi ngokuhamba kwey'khathi bemane bethumela abantu basuka lapho ey'ntabeni beyobhangela lapho nalapho kuma-university nasey'koleni sakufunda lokho. Bagcina betholakala. Ngicabanga ukuthi ngake ngalibonisa isithombe. Ibandla laseRoma labathola. Uyazi bazalwane ngiyakhumbula ngibuka isithombe sentaba ephezulu. La babaleka bezama ukuyocasha le phezulu bazishize izindlu zabo la entabeni. Bayocasha ematsheni phezulu entabeni. Kuthiwa bazalwane amaphutha waseRoma ebaxoshisa ngisho nangezinja. Babafica lapha phezulu ukuthi one by one besehla beyoshaya phansi ematsheni bephonswa phansi. Yabona makukhala icilongo bazalwane baningi abantu kulowo matshe ey'ntabeni abazovuka bamfakazela uJesu ngegazi nangokufa bazovuka. Now uPope uyazazi zonke lezi bayayazi history kuthiwa ucele intethelelo bazalwane ningayifunda manifuna uyifunda yonke izobe ikhona naku-YouTube bazalwane ngiyadlula. But lana beye kwibandla ekuthiwa ibandla laseTurin lama-Waldensian. Ama-Waldensian asekhona by the way nanamhlanje kodwa-ke igroup nje encane yakhulu bazalwane kuba njengobaba bebulawa kwakwiyindaba enzima kakhulu. Kodwa nje basekhona worldwide engathi i-population yabo ila just 45,000 bancane ngempela. Now isibuko omunye futhi bengiveze uPope Francis nangu uPope John Paul. Ithi lana in his 19 kahle uJohn Paul uyena Papa is the first Pope in history wokuxolisela ibandla iRoman Catholic Church ishushisa abantu. He's the first Pope in history wakenza ngonyaka 2000 but ikhona incwadi wayibhala ngo-1994 lesokhuluma ngayo manje. Ithi in his 1994 apostolic letter Pope John Paul II wrote in paragraphs 35 and 36 kuthiwa-ke kwincwadi yakhe uPapa wabhala lokhu kuthi another painful chapter of history uyobhalayo to which the sons and daughters of the church must return with a spirit of repentance is that of the acquiescence given, especially in certain centuries, to intolerance and even to the use of violence in the service of truth. Kuthiwa enye yezinto ebuhlungu eyenziwa ibandla lethu ukhuluma ngebandla labo iRoman Catholic Church kulokhu ukuthi ibandla lingavumeli ukuthi abantu bakholwe ngokuqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu ngokwenembeza wabo futhi nangokusebenzisa udlame egameni leqiniso, the use of violence in service of truth. Again uPope kuphela uPope John Paul noPope Benedict ngo-2011 nangesisho uthi siyavuma ngohlazo olukhulu. Seyizwa leyo nto. In fact iqala la uthi yes it is true in the history of the Christian faith ukuthi babeshushisa abantu. Uthi siyavuma ngohlazo olukhulu la sengifunda khona. Uthi lokhu kwenzeka kodwa uthi manje lokhu akuhambelani nenkolo yobuKristu. Siyibona leyo nto. Uthi yinto kumele ngabe asiyenzanga and kuyashiwo la ukuthi kuthiwa it was one of the few times that the Pope has apologized for events such as the Crusades. Abanye abantu bayawazi ama-Crusades and for the use of force to spread the faith in the new world. Ake sibambeni lapho bazalwane ukuthi umunye woPapa wabexolisa
exolisela ukubulala eshushisa ibandla likaNkulunkulu egameni leqiniso. Naw bazalwane, ngangithe uNkulunkulu usinike lo mlando lo ngoba uNkulunkulu ufisa sifunde okuthile kulo mlando. Naw yini uNkulunkulu afuna sifunde kulo mlando lo waleli hashi? Ukuthi bazalwane, kumele sibe njani ukuze sizithole bazalwane nathi sikwisayidi eli-right likaNkulunkulu. Uyazi ukuthi labantu i-Roman Catholic Church ngesikhathi ishushisa abazalwane amaKristu yayithi yenza intando kaNkulunkulu. Kumele uzibuze ukuthi yini wena ezokwenza ungabasushisi abantu egameni lentando kaNkulunkulu, njengoba nabo abanye abantu babashushisa abantu egameni lentando kaNkulunkulu. Mhlambe ake ngizama ukuphendula nangombuzo, yini eyenza ibandla i-Roman Catholic Church ishushise amaKristu la? Ake sine eBhayibhelini manje, sithola iBhayibheli isiphendule. Asini bazalwane kwincwadi kaJohane, Johane wokuqala, 1 John chapter 3, ufunda verse 12. Kungabi njengoKhayini owaba ngomubi, wabulala umfowabo. Wambulalelani na? Ngoba imisebenzi yakhe yayimibi, kepha umfowabo yayilungile. Ngicela ukubuza bazalwane, ngicela abazalwane ba-unmute baphendule ngizimpendulo. Bazalwane, into kaNkulunkulu angengithi yanzima. Ngicela ukubuza bazalwane, ngokwaleli vesi yini eyenza ukuthi uKhayini abulale Abele? Ingoba phela u-Abel wayethobela uNkulunkulu, uKhayini wayengamthobeli uNkulunkulu. Yingoba u-Abele wayethobela uNkulunkulu, uKhayini wayengamthobeli uNkulunkulu. Lithi iBhayibhile, lize liyabuza iBhayibhile la ku-verse 12 lithi wambulalelani na? Kuthiwa ngoba imisebenzi yakhe yayimibi uKhayini, kuthiwa kodwa yamfowabo yayilungile. Seyizwe leyo bazalwane, akambulelanga mhlambe baxoxaniswa lapho khona omunye befuna ikabishi, omunye kafuni ikabishi, omunye bedelela mhlambe. Cha, uNkulunkulu, yazi uNkulunkulu ngiyamthanda, usinikeze leli vesi ukuze bazalwane singangabazi isizathu ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu abulalelwe ukulunga. Into eyenzekalayo leyo. Nayo lasho iBhayibhili kuthiwa wabulalwa u-Abele ebulawa uKhayini ngoba imisebenzi ka-Abele yayilungile, imcasula uKhayini. Uyakhumbula into eyenzeka? uNkulunkulu athi bafana bami, nangu umthetho wami emhlatshelo, ngicela umhlatshelo, kodwa makuhlatshwa akenziwe kanje nakanje nakanje. I-altari nizolakha kanje, nizofika niwulethe umhlatshelo endaweni kanje, nibe seninginike futhi umhlabelo wani wemvu. Ufuna igazi ngoba into yonke igezwa ngegazi. Ubanika lo mthetho uNkulunkulu. U-Abele wahamba ngomthetho kaNkulunkulu, uKhayini wawenza umthetho kaNkulunkulu kodwa washiya ingxenye yodwa, ngoba uKhayini akahlalanga phansi athi hayi mina indaba yomhlabelo angingeni. Akakushongo lo kangisho. Wathini uKhayini? Wathi ngiyayingena indaba yomhlabelo, ngiyeza lapho, ngiyeza futhi kuleli altari uNkulunkulu. Uyazi uma ufunda umlando walento indaba kaKhayini no-Abele, uyazi uma ufunda umlando ngendaba yemhlatshelo yokuqala, kwakunendawo ethize u-Adam no-Eve noKhayini no-Abele benikela khona imihlatshelo kangenziwa nobikephi. Ne-altari kaNkulunkulu uma ufunda kwincwadi ka-Exodus chapter 20 kulama vesi wokugcina, bayithola i-altari kaNkulunkulu alakhiwa nobi kanjani. Balakha ngendlela e-right, indlela yakhona. So uKhayini wakwenza konke lokho, kodwa la uKhayini wathi hayi lana ngeke ngizokwenza kwami-ke la kumhlatshelo uqobo. Azange alethe imvu yena, waletha amaveji, waletha amakabishi noma okheroti, asazi ngoba kuthiwa waletha iy'thelo. Seyizwe bazalwane, uKhayini uNkulunkulu wangamukela umnikelo wakhe. uKhayini wathukuthela kakhulu. Intukuthelo yakhe wagcina seyikhiphela kubani? Eyikhiphela ku-Abele. Seyizwe bazalwane, naw ngifisa sibuke bazalwane ukuthi iBhayibhile lithini ngezinto ezisazokwenzeka. Ngifuna sibone ukuthi le ndaba kaKhayini no-Abele ayizukwenzeka yini manje ekugcineni komhlaba. Selincwadi kaMateyu 24.
Matthew 24 verse 9. Lapho-ke bayakunikhaphela ezini, banibulale. Niyakuzonda izizwe zonke ngenxa yegama lami. Uthi uJesu labo bayakunikhaphela kuphi? Osizini banibulale, niyakuzonda izizwe zonke ngenxa yani yegama lami. Ngicela ukubuza. Lesikhathi uJesu akhuluma ngaso la sesifikile noba siyeza noba ngizothini noba angeke soze sifike isikhathi esikanje. Sithini bazalwane? Siyeza. Sesifikile noba Sikhona. siyeza uthi Yes. siyeza. Cela ungitshele futhi. Yini ezi uthi siyeza? Into enza ukuthi ngithi siyeza ingoba phela asikakazondwa umhlaba wonke. Come the time sizobe sizonda umhlaba wonke. Uma ngabe sikhonza ngesabatha leli uNkulunkulu asipha lona, umhlaba uzobe usipersecutela izinto ezizobe zenzeka leso sikhathi ngesizathu sokuthi Khonto ishilo-ke senza. Uthe asikafiki isikhathi la amaKristu ebulawa nobe ezondwa ngumhlaba wonke. Naye impendulo Amen. yayo uqinisile. Akaze kumlando weyintushiso kube khona isikhathi la ibandla lishushiswa ngumhlaba wonke. Sayizolona bazalwane, lana siyafunda ngeyintushiso zazisenzeka e-Europe. Sifunde ngeyintushiso mhlawumbe zenzeka endaweni eyodwa nje eChina, zenzeka mhlawumbe endaweni ethile eNigeria, labantu amaSulumane abulala amaKristu. Kodwa uJesu ukhuluma ngento ezokwenza kumhlaba wonke. So future le angisho. Now, Amen. kuyi-future kanjalo bazalwane, ngicela mhlawumbe nayo kancane. Wow, amen. Ngifisa ke bazalwane sibuke okunye. Obani abazobe bulala amaKristu? Sinencwadi kaJohana, singaphendula sike iBhayibheli liyikhulumele lona. Thanda mina masifunda kanjalo iBhayibheli liyikhulumele. Incwadi kaJohana chapter 16. John, Now ngiyafisa ukufunda abazalwane nyini. Incwadi kaMateyu 24. uJesu uyikhuluma ngolwesithathu kule insuku lezi ngoba lithi iBhayibheli it was 2 days before the Passover, siyakhumbula. uJesu esentabeni Mount of Olives. Now kungolwesithathu lapho iPassover yaba ngolwesihlanu. Now incwadi le esoyifunda uJohn chapter 16, wona uJesu ukhuluma ngolesine. Yabo ilesikhathi uJesu enabafundi bakhe okugcina sizobethelwa ngolwesihlanu usuku olulandelayo. So Wednesday ikhuluma lento Matthew 24, then following day ukhuluma John 16. So kuyalandelana exactly. Now uJesu ukhuluma ngalento beyikhuluma ngey'ntshishi bekhuluma ngazo kuMatthew 24. Uyayinabisa ke indaba ukuze bayiqonde. Asimzweli ukuthi uthini. Asifundeni John chapter 16 bazalwane. Angishongo ivesi. Ngicela sifunde uverse 1 siyoma kuverse 3. lokho ngikhulume kini ukuba ningakhubeki. Bayakunikhipha emasinagogeni, yebo. Siyeza isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyakuthi ukhonza uNkulunkulu. Lokhu-ke bayakwenza ngokuba bengamazanga uBaba nami. Sele sibambeni lapho kancane. Uthi uJesu kuverse 2, bayakunikhipha emasinagogeni. Uthi yebo siyeza isikhathi lapho lo onibulalayo ukuthi ukhonza ubani uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uzothi lento uyenzela uNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane. Now uJesu ukhuluma ngalento esiyifunda kuMatthew 24. Ngicela ukubuza-ke bazalwane, njengoba kuMatthew 24 siyathola ukuthi kuzobe kubulawa amaKristu, bebulawela igama likaJesu. According to leli vesi, uverse 2 kaJohn chapter 16, amaKristu azobe bulawa uba. Ngiphendule according to ivesi bazalwane, saba amavesi manje. Amakholwa. Okay, sithi amakholwa. Ngicela sitshele sisi kungani ukuthi amakholwa? Ngoba kuthiwa bazothi bakwenzela egameni lenkosi.
Seyizwe lento bazalwane, umuntu othi ukhonza uNkulunkulu ngumuntu oyikholwa. Seyizwe leyo nto. So lento kuzobe kungamakholwa ebulala amanye amakholwa. Yingakho Mm. ngithi i-history izoziphinda. Roman Catholic Church ngesikhathi sabo kwangamakholwa ebulala amanye amakholwa. Seyizwe leyo nto. Yingakho uma ufunda incwadi yesambulo chapter 17 uthi uJohane umambulu uthi ngabona owesifazane edakiwe yigazi labangcwele nabofakazi bakaJesu. Seyizwe leyo nto. Uthi ngathi mangimbona ngamangala ngokubangala okukhulu. Yini emmangazayo uJohane? Ubona ibandla libulele ibandla. Ingakho emangela uthi yenza kanjani into enje amakholwa abulela amanye amakholwa. Nala uJesu uthi ekugcineni mase nibulawa laba bazobe nibulala bazobethi sikhonza uNkulunkulu. Now umbuzo ke manje uthi bazalwane. Umbuzo uthi ke manje yini engenza amakholwa kule ikhathi zethu zokugcina abulala amanye amakholwa? Uyasitshela uJesu yini engenza amakholwa abulala amanye amakholwa? Asibukeni verse 3. Lokhu-ke bakwenza ngokuba bengamazanga ubaba nami. Kusho lokho bazokwenza ngobani? Bengamazanga baba. Bengamazanga ubaba noJesu Kristu ubaba amthumileyo. Kunjalo bazalwane. Abantu bazokwenza lokho ngoba bengenayo i-connection nezulu. Banayo i-connection. Bayakholwa kodwa nje ukukholwa ngegama. Abantu abane-connection nezulu angeke ayenze into kanjalo. Angazama ukuphoqelela omunye umuntu ukuthi akholwe yena ngendlela akholwa ngayo, ngendlela ukuthi agcine seyimbulala ngisho umbulala. But uJesu uthe kuzokwenzeka bazalwane ukuthi amakholwa azobulawa manye amakholwa. So emakholweni onke emhlabeni kukhona amakholwa azobulawa, kukhona namakholwa azobulala. Ngifuna ukunitshela enye into bazalwane. Phambi ukuthi ihashi libe mpofu lapha laqala labamnyama. Laqala la compromise kwaba into eyincane lapho nalapho kwaba ukuthanda umhlaba yabo. Kodwa into eyenzakalayo uma uthanda umhlaba yazi into eyenzakalayo. Kancane kancane inhliziyo iyasuka kuNkulunkulu ngoba phela iBhayibheli lithi kuJohane oqala chapter 2 verse 15 lithi ungathanda umhlaba nezinto zawo ngoba umuntu othanda umhlaba uthando likaBaba alukho kuye. Ngamanye amazwi akukwazi enhliziyweni eyodwa kuhlale uthando lomhlaba nothando lukaBaba. Makugcwala uthando lomhlaba liyaminyanisa, luminyanisela uthando likaBaba, uthando likaNkulunkulu livele liphuma uthando kaNkulunkulu enhliziyweni yomuntu. Kube yikholwa nje ngegama ihashi lapho selimnyama. Mase limnyama bazalwane ihashi sekusele kancane ukuthi libe mpofu. Ngifuna manje kashe limpofu elalibulala abangcwele. Mase limnyama sekusele kancane ukuthi libe mpofu. Uthi uJesu lokhu bayokwenza ngoba bengangazanga mina noBaba. Cela ukunibuza bazalwane. Yana ningiphendule. Umuntu omaziyo uNkulunkulu simbona kanjani? Umuntu omaziyo simbona kanjani? Simbona nge-obedience to God's law. Okay, umuntu wazi uNkulunkulu simbona ngani? Ngokuthobela intando kabani? kaNkulunkulu. Ake sibukeni ivesi asenincwadi ka1 John, uJohane oqala. Chapter 2. Johane oqala chapter 2 verse 4. Lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambimanga, iqiniso alikho kuye. Kuyazwakala bangcwele. Uthi uNkulunkulu umuntu othi uyamazi kodwa abe engagcini imiyalo yakhe kuthiwa ungumqambimanga, neqiniso alikho kuye lo muntu. So uthi uJesu umuntu size nayo kahle. Uthi uJesu abantu abazoshushisa amaKristu ngamaKristu. Uthi bazobashushisela na uthi ngoba abangazi. Abese sichazela yena uJesu ukuthi usho ukuthini ukumazi? Ukumazi kusho ukuthini? Ukugcina imiyalo yakhe. Nokungamazi kubonakala ngokungayigcini imiyalo yakhe. Kuyazwakala bazalwane. Uyayibona Abel ukuthi uAbel wagcina imiyalo kaNkulunkulu.
no-Abel wayithi no-Abel wagcina umyalo kaNkulunkulu, uKhayini wayithi uyakholwa naye kodwa engafuni ukugcina yonke imiyalo kaNkulunkulu, egcina imiyalo ayikhethele yena, eminye athi ayichale ngeke, wagcina seyibulala umfowabo. Kuyazwana bazalwane? Uyazi bazalwane ukuthi namanje siphile esikhathini esinjalo la ibandla likaNkulunkulu lamaKristu ngobuningi balo alifisi ukuthobela umthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane, ithi ngixoxele, uNkulunkulu unomthetho. uNkulunkulu unomthetho. uNkulunkulu uze la emhlabeni ngoJesu Kristu, wazofa uNkulunkulu ekhokha icala lethu lokuphula umthetho wakhe. uNkulunkulu ukhokha icala lokuphula umthetho ngoba uNkulunkulu wayengeke vele akwazi ukushintsha umthetho. Sayizwa lento bazalwane? Uma uNkulunkulu wayekwazi ukususa umthetho, sasike kube khona isidingo sokuthi uJesu azofa. uNkulunkulu unomthetho. uNkulunkulu umthetho wakhe awufani namanye amavesi la eBhayibhelini. Yabona siphethe iBhayibheli elikhulu. uNkulunkulu uma ekhuluma nabantu usebenzisa abaprofeti. Abaprofeti nabo esikhathini esiningi imiyalezo abayitholayo bayithola ngezingilosi. Kodwa yabona uma kufika kwimithetho elishumi, uNkulunkulu akakhulumanga ngangilosi, akakhulumanga ngamprofeti, wakhuluma yena uqobo ebantwini bakhe. Siyayicabanga leyo nto bazalwane? Asimcabanga uNkulunkulu esezulwini ezokwehla ezokhuluma nabantwana bakhe imithetho yakhe eyishumi. Acabanga uNkulunkulu ukuthi nayi imithetho ekumele ngibatshele yona. Ehle uNkulunkulu uqobo. Ayikho enye indawo eBhayibhelini la uNkulunkulu wenza leyo nto. Naw kuyamangaza ukuthi umthetho kaNkulunkulu, the only part azikhulumele yena ngomlomo wakhe uqobo. Iyona part manje uSathane ayihlasele ukuthi hayi cha, indaba yomthetho ayikho ngoba siphansi komusa. Ngiyafisa bazalwane into siyilungise ngoba lento yokuthi singamaKristu umthetho kaNkulunkulu singawuthobeli yiyo ezokwenza ukuthi ekugcineni kube khona ukushushiswa kwabanye ngabanye. Kunjalo bazalwane, isiprofetho manje lesisifundayo ukuthi lento eyikhona ekuqaleni izokwenzeka. Kuthe uJesu kuze isikhathi lani zokuzondwa ngomhlaba wonke ngenxa yegama lami. Obani laba bazobegcwala umhlaba wonke besizonda? Hawu ungatshentshela hayi amaSulumane nani uthi uJesu yilabo bazobethi bakhonza uNkulunkulu na bazokwenza ngoba umthetho wami abawuthobeli. Naw inkinga isemthethweni. Inkinga isemthethweni. Nangizotshela iqiniso bazalwane, kulo mthetho kaNkulunkulu awukhuluma eSayinayi uNkulunkulu. Awukhuluma bazalwane, uNkulunkulu waphinde wazibhalela ngomunwe wakhe. Siyazi lo mlando lo. uMose ku-Exodus 32 waziphula izibhebhe zamatshe ethukuthele. uMose wasewuzwile umthetho ukhulunywa ngomlomo kaNkulunkulu, wasewungenile endlebeni futhi wasewubonile ukulotshiwe ezibhebheni zamatshe, waziphula izibhebhe zamatshe. uNkulunkulu kwakungaba lula ukuthi athi Mose, thatha amatshe ulobe lokho okuzwile naloku okubonile. Kodwa akahlanga kanjalo. Ifunda indaba onesikhathi Exodus 34. uNkulunkulu uthi kuMose, thatha ezinye izibhebhe zamatshe ukuze entabeni ngilobe futhi lo mthetho uphulile. Eyibona lento yonke enye into yayilotshwa nguMose, ngumthetho kaMose lo. Kodwa lo ngumthetho kaNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu wayesazi ukuthi kuza isikhathi la abantu bazothi umthetho kaNkulunkulu umthetho kaMose. Wabe seyisithi uNkulunkulu cha, ukuze abaneqiniso bangadideki, athi ngizikhulumele mina umthetho wami, uthi ngiyibhalele mina. Kube khona izinto engizozitshela uMose ukuthi ayibhale, kodwa le izobhalwa yimina uqobo, izokhulunywa yimina uqobo. Sayizwa lento bazalwane? Nakule mithetho eyishumi bazalwane, ngiyafisa siyicabange lento. Masithi umthetho kaNkulunkulu awusabalulekile. Uma ngelinye ilanga ungathi ngumama, ngiyazi emakhayeni amaningi obaba abathandi ukuya enkonzweni, kuhamba omama. Kodwa kuyenzeka ukuthi phela obaba bamenywe. Ngike ngibone ey'nkonzweni, ngibona obaba bevela nala sikhona sizama ukuvangela. Biko omama bodwa. Khona uma omunye ubaba ebethembisile ukuthi uzofika, kodwa-ke soke sibone uma ifika. Biko omama bodwa nje. Ngabe ngafikanga umama kufike iy'ngane, kufike kanjalo kanjalo. Kodwa obaba lutho. Asithi-ke manje umama
uthi ubaba akavashe enkonzweni. Mayivakasha ubaba enkonzweni, ubaba athinte nengane yakho ngumfana naye ukuthi ayithanda inkonzo, athi mfana wami wethabo, ake siye enkonzweni kama wakho, I suppose futhi uma ugqoke siye enkonzweni, hhayi kugqoke kudliwe kube mnandi kungena emotweni kuye enkonzweni. Fike lapha lihambe ivangeli kamfundisi. Umfundisi ashumayele, mayishumayele umfundisi athi bazalwane, umthetho kaNkulunkulu, umthetho eyishumi, imithetho abasho ukuthi umthetho kaNkulunkulu esikhathini esiningi, but umthetho kaMose awusabalulekile. Manje sesiphila ngokomusa, indaba yomthetho yasala kwiTestamente Elidala, akusafuneki imithetho. And then njengoba kujwayele ukwenzeka, kuqhamuka amen omkhulu, amen, amen, amen. Ayi, abuke ubaba, abuke undodana, alalele naye, hayi nawo bathi amen. Hhayi wena mama ubone nje nawe bathi amen, hayi kumnandi futhi nawe uyangena umoya wasenkonzweni. Mabefika ekhaya uyashayelwa ngumama imoto, utshena uThabo ukuthi avule isango, athi uThabo hayi mama ungayivulela ngendlu yona. Hawu uthi Thabo ngane yami ungenwe yini? Athi uThabo hawu cha mama phela khona umthetho eyishumi, khona umthetho othi akuhlonishwe uyihlo nonyoko, umthetho wesihlanu lowo by the way. Akuhlonishwe uyihlo nonyoko, uzinsuku zakho zande ezweni. uNkulunkulu akupha lona. Manje mama kuthiwe lo umthetho awusabalulekile, nathi amen, naye nami ngabona ngithi amen, Peter aseke isidingo sokuthi akuhlonishwe uyihlo nonyoko. Manje mama ngithi ungayivulela-ke. Hawu udideke, udideka lento, umncenga agcine evula. Kuthi kusahamba nje isikhathi la esontweni phakathi neviki, hawu uthi yabona ubaba seyingena nentombazana khona egcekeni. Intombazane efake isigqebho yongena nayo, udideka ukuthi mhlambe ingane yakubo engingayazi. Uthi baba ubalo, athi hayi lo makhwapheni wami lo, ngisho ukuthi sizodla nje sizodla ilunch la ekhaya. Uthi awu baba kaThabo yini inkinga? Cha mama mina bengithi phela lento nawe sewuhamba ngaleli giya, ngoba lapha enkonzweni kathiwa umthetho awusabalulekile. Khona umthetho oshoyo ukuthi ungaphindi, don't commit adultery. Kodwa manje nina nithe umthetho awusabalulekile, manje nami ngabona ukuthi hawu indaba yomthetho naku umuntu eyibamba lo imane efihla. Kanti lento vele ayisabalile, umuntu seyingenza nje akufisa. Sayizwa bazalwane, makuthiwa umthetho kaNkulunkulu awukhuluma ngomlomo wakho ubalulekile. Sonke singasho hayi akunjalo, akunjalo. Kanti sisho ukuthini? Uwodwa bazalwane umthetho. AmaKristu aphikisana kakhulu ngumthetho weSabatha. Na umthetho weSabatha bazalwane sizobona ukuthi manje nginivezela ezinye izinto ey'bhaliwe. Yiwo umthetho weSabatha wawenza ukuthi ibandla lase-Roman Catholic Church lishushise, libulale ama-Waldenses, lishushise abantu abaningi. And nakule nsuku zokugcina kuzoba wuphi futhi umthetho weSabatha oxabanisa kakhulu. But umthetho weSabatha bazalwane usemthethweni eyishumi kaNkulunkulu, wakhulunywa nguNkulunkulu embala. Uze asho noJesu athi iSabatha lalingenzelwanga, iSabatha uthi umuntu ayengenzelwanga iSabatha, kodwa iSabatha lalenzelwe umuntu. uJesu akasho iSabatha lenzelwe umJuda. iSabatha laba khona engabikho nomJuda oyedwa, liqala kuGenesis chapter 2 iSabatha. Kodwa abantu bathi iSabatha lani lamaJuda. Kahle kahle lo mqondo sizothola, ngizonibonisa manje ukuthi leyo nkulumo ayiveli bazalwane eBhayibhelini. Leyo nkulumo ayingekho kumaKristu akuqala, ayingekho sidalo. Yavela nebandla iRoman Catholic Church ngoba befuna ukuyihlukanisa namaJuda. Ivele futhi sekuhambe isikhathi eside after uJesu seyibethelwe wavuka, sekudlule almost 300 years, baqala ukuvela iy'nkulumo ey'njalo. Sokubona manje lokhu bazalwane, sokubuka. But kunento engifuna siyibone ekuyiyona enye uSathane adida ngayo abantu, imibhalo yeBhayibhili, imibhalo yeBhayibhili, imibhalo wompostoli uPawulu. Asiyeni incwadi kaPetru, sheshe bazalwane, incwadi kaPetru. Why lento esiyifunda ibalulekile, lento esiyifundayo manje? Yingoba bazalwane sesisondele esikhathini la uSathane seyizoshushisa ibandla laNkulunkulu okokugcina. Mawufunda iBhayibhili, mawufunda ngamabandla kaNkulunkulu, bakhona iy'ntshushisa ziyavela kathathu. Kuvela ibandla laNkulunkulu lishushiswa umbuso waseRoma. Kuvele ibandla laNkulunkulu lishushiswa ibandla laseRoma, Roman Catholic Church. Bese ekugcineni ngalesi sikhathi kuvele ibandla laNkulunkulu lishushiswa ngamabandla wasemhlabeni wonke, Protestant churches, asebebuyele kwibandla laseRoma. Lezi zinto besiyibuka ngathi uPhapha uyaxolisa. Mawufunda yazi ngikhohle ukunivezela. Mawufunda
isizathu ukuthi baxolise uthi Pope Francis uthi kungoba une-movement akuyona bathi i-economical movement uthi ngeke yenzeke le movement yokubuyisana bawo zonke iy'nkolo abantu besenalama-grad wezinto ezenziwa yibandla ekuqaleni ukuze yenzeke le movement le ukuthi kubuyelane bonke amabandla abuyele under i-Roman Catholic Church kumele baxolise izinto abazenzayo ngoba abantu abaningi bayayazi history. So isizathu sokuxolisa bazalwane akusona ukuthi ngoba mhlawumbe ibandla laseRome seliyashintsha, alishintshi. Uma ufunda iBhayibheli incwadi yesambulo chapter 13, i-Roman Catholic Church lapha ivezwa njengengwe. Kunesizathu ukuthi uNkulunkulu ayiveze njengengwe ngoba kunento uNkulunkulu ayikhulumayo eBhayibhelini ngengwe. Uma ufunda incwadi kaJeremiah 13 kuverse 23, uNkulunkulu uyabuza ukuthi umtopiya angashintsha yini ibala lakhe, nengwe ingashintsha yini isikhumba sakhe. Seyizwa leyo nto? Nawe-ke ungathi sewujwayele ukwenza okubi wenze okuhle uma ukuthi lezi zinto ziyashintsha. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uzama ukuthi ingwe ayishintshi ngoba akekho umuntu okwaziyo ukuyishintsha ngamandla akhe ngaphandle kosizo oluvela kuJesu athi seyijwayele okubi enze okuhle ngamandla akhe akekho. So ingakho uNkulunkulu ethi i-Roman Catholic Church yingwe ayiwashintsha amabala. Ingwe futhi boyazi iyanyonyoba. Uma izohlasela bazalwane ayivelize kanje iqonde emntwini iyanyonyoba. Bayanyonyoba manje bazalwane bathi sesibona ngathi kuyaxolisa. Naye esibukeni bazalwane imibhalo ethi ngibuka isikhathi sami la. Isikhathi siyangiphelela ukuthi ngiqale late. Ayisibona imibhalo amavesi ambalwa then siyavala. But lento ibalulekile. Asiyele kwincwadi kaPetro. Petro bazalwane wesibili chapter 3. Petro wesibili chapter 3 sibuke into eyisimangaliso umpostoli uPetro asitshena yena. Siqale kuverse 16. Okay, mhlawumbe siqale kuverse 15. Verse 15 no-16. Sizweni bazalwane. Ngicela sizoyifunda ngibese ngibuza imibuzo. Nithi ukubeka kwenkosi yethu kungokusindiswa. Njengalokho nomzalwane wethu othandekayo uPawulu wanilobela njengokuhlakanipha ayiphiweyo. Njengalokhu nasezincwadini zonke ekhuluma kuzo ngalezo zinto, okukhona kuzo okunye okulukhuni ukuzwisiswa, okuthi abangafundile nabangaqinile bakuhlanekezela, njengalokhu benze njalo nangezinye izincwadi, kube ngukubhujiswa kwabo. Ngakho Amen. bathandekayo Sibambeni lapho. Amen. njengokuba Amen. Amen. Siyabonga. Amen. Nasibambeni lapho. Na ngicela ukubuza bazalwane. okay. Ngokwaleli vesi yini uPetro asitshela yona ngemibhalo kaPawulu? Ngokwaleli vesi eqeda kulifunda. Yini ekhulunywa uPetro ngemibhalo kaPawulu? Awu bazalwane ngathi bakhona baphendulayo kodwa bakumute. Ngicela si-unmute bazalwane. Esikutholayo nje la kuleli vesi. Imibhalo kaPawulu uthi uPetro Sithola ukuthi yayinzima and manje khona babengayizwisisi bengayiqondisisi. Okay bazalwane siyizwa lento bazalwane ukuthi umpostoli Paul uthi ubhalile verse 15 uqale asho ukuthi umpostoli Paul ubhalile naye ngalensindiso ngokuhlakanipha akunikezwe uNkulunkulu. Abese esisho ku verse 16 athi ekhuluma kwincwadi zakhe zonke ekhuluma kuzo le incwadi ezinye izinto ekulukhuni ukuyiqonda so kunezinto ezikhulu ukuyiqonda and then athi abangafundile sayizwa lento bazalwane kuthi bayayihlanganezela ngamanye amazwi bayayitwista kube ukubhujiswa kwabo. Naw ngizobuza omunye umbuzo. uPetro mayikhuluma lana ngabantu abangafundile ikhuluma ngabantu abanjani? Ngoba phela kumele si-identify ukuthi ngazi kanjani mina ukuthi manje mangifunda mina imibhalo kaPaul ngazi kanjani ukuthi mina angiyitwist ngoba sesitsheniwe la ukuthi kulula ukuyitwista ngoba eminye yayo ilikhulu and futhi manje ukuthi umphumela okuyitwista ukuthi ngilahle ngibhujiswe. So kuyona into light le bazo leli verse yabona leli verse serious mangitshela iqiniso. Akekho umuntu okumele ayithembe athi hayi mina ngilitwist mina ngiyalizwa. Bonke babethi bayalizwa. So ngicela ukubuza ke uPeter uyasitshena ukuthi ngumuntu onjani olitwistayo
futhi umuntu ongafundile cela ningitshele bazalwane ukuthi mayithi abangafundile la ukhuluma abantu abanjani. Abantu abanganawo umoya ongcwele abayenza self interpretation yama scriptures nabangawu-interpret Okay. ngokaNkulunkulu. Amen. Siyabonga brother Senzo. So abantu abangenawo umoya ongcwele, okay, ikhona nalokho. Ukhona omunye bazalwane ofisa ukuzama ukuthi usho ukuthini mayikhuluma abangafundile. All right. Esibukeni ivesi elisitshelayo ukuthi umuntu ofundile umuntu onjani. Akiseni kuncwadi yathi kaJohn. John chapter 7. John 7. Ubuka uverse 15. Verse 1, verse 15. Ngakho Yeah. abaJuda bamanga, lona uyazi kanjani imibhalo engafundanga na? Yayizwa leyo bazalwane. Bathi bekhuluma ngoJesu bathi uyazi kanjani imibhalo engafundanga na? Now imibhalo yayikhona ngalesikhathi kwakuyimibhalo yeTestament elidala, Old Testament. Phela engabhalwa iNew Testament uJesu la emhlabeni. iNew Testament ibhalwe kudala after uJesu seyihambile emhlabeni. Kwaqala ukubhala umphostoli uPaul ebhala incwadi to the Thessalonians, then babhala yena abanye kanjalo. Now lesikhathi kukhulunywa lamazwi imibhalo ekhona iTestament elidala. Now kuthiwa lo muntu uyazi kanjani le mibhalo engafundanga. So ngokubuka la leli verse 15 umuntu ofundile ngokwe-understanding yabo amaJuda ngumuntu onolwazi lezibhalo leTestament elidala. Sayizwa lo muntu bazalwane, ngumuntu onolwazi leTestament elidala ukuthi manje hawu uJesu kwenzeka kanjani ukuthi akhulume ngale ncwadi engafundile engazazi. Bona babeyitshela akazazi. Sayizwa leyo nto kanti uJesu uyazazi. So umuntu ofundile ngomqondo wabo umuntu onolwazi lweTestament elidala. Ngiyafuna lento si-understand. Now bazalwane, uthi uPetro umuntu ongafundile, and la uPetro ukhuluma kakhulukazi ngoba ivangeli lahambela ngisho nabantu basezizweni akuthiwa eqale nama-hidden. Abantu vele babengalazi iTestament elidala. Sayizwa leyo nto ngoba babengasiwa amaJuda. So manje uthi uPetro umuntu ongafundile, umuntu ongalazi iTestament elidala, kulula ukuthi imibhalo kaPawuli ayihlakanazele, ayitwiste, kuphume into ebengayisho uPawuli. Sayizwa leyo nto. Ngicela ukunikeza isibonelo ukuthi kungani kunjalo. Ma ufunda iTestament elidala kunemithetho, mhlambe ngizokhuluma nje ngizoyikha phezulu. Kunemithetho ngizoyihlukanisa kathathu. Kunemithetho kuthiwa ama-civil laws. Imithetho yasezweni yembusazwe, civil law. Leyo mthetho leyo siyayithola kakhulukazi incwadi ka-Exodus chapter 21, chapter 22. Siyayithola futhi nako-Deuteronomy siyayithola, nako-Leviticus kancane siyayithola. Imithetho leyo yayisho ukuthi angenza isibonelo, i-civil law imithetho ekuyiyona egade ukubusa kwezwe. So makutholakala umuntu mhlawumbe oyisitabane, angenza isibonelo, umthetho i-civil law yaleso sikhathi yayethi makashaywe ngamatshe. Noma omunye mayintshontshe inkomo yomunye ukuthi akayibuyise athole abese abuyise nokuthile ngaphezu kwalokho. Ama-civil law imithetho ethinta abantu ngabantu. Siyabona ukuthi hayi njengoba siwumphakathi sihlalisana kanje, mawuntshontshe nayo nje ikhokhayo uyabuyisa wenza ukuthi noma uyaboshwa noma ukhandwa amatshe i-civil law. Kube khona futhi eminye imithetho yesibili, wonke i-law yonke leyo. Kube khona i-ceremonial law. I-ceremonial law ngizothi imithetho yamasiko, njengesiko lokusoka elaqala kwincwadi kaGenesis chapter 17. Isiko lokusoka lelo i-ceremonial law. E-ceremonial law amanye yila amasiko okuhlaba, ukuthi uma wenze isono mnayo kuyahlatshwa isilwane. Seyizwa leyo nto, bese kuthatha igazi kwenza ukuthi nokuthi amathumbu anziwe ukuthi nokuthi. Seyizwa leyo nto, ceremonial law leyo. Uma unesifo esithile, seyizwa leyo nto, kuze kukhulunywe nangabantu abangomama ukuthi uma besikhathini esithile senyanga kumele benze ukuthi nokuthi
ceremonial uncleanness leyo, ceremonial law. Kubese ke manje kube khona into ekuthiwa i-moral law. Umthetho ngizothi yini moral? Umthetho kodwa othinta unembeza, ngibeke kanjalo. Umthetho othinta unembeza. I-moral law yile yayikhulunywa nguNkulunkulu entabeni eSinayi. Kwakwenzeka ukuthi amaJuda ngezinye izikhathi athunjwe aye koBhabhiloni aye ko-Assyria. Seyiza leyo nto. Mabethunjiwe abayigcini le mithetho emibili. Abakwazi ukugcina i-civil law ngoba phela abasekho kumbuso wabo. Abakwazi ukuhamba bekhanda abantu noma besho ukuthi hayi umuntu kumele akhokhe ukuthile manje inkomo. Awusekho kwicountry yakho. Ngeke ukuthi uzogcina umthetho South Africa eMelika. Owesibili, i-ceremonial law nayo babengayigcini ngoba yayidinga itempeli nompristi. Manje bathunjiwe bahlukene netempeli liseJerusalem, bahlukanisiwe futhi nabapristi babo. So imithetho emibili la koDaniel akenze isibonelo nje koDaniel. Babengayigcini le mithetho emibili, civil law and ceremonial law bese eBhabhiloni. Kodwa umthetho bebewugcina moral law. Yingakho makuthiwa bakhonza izithombe bakhumbula ukuthi ithini moral law. Ngingakayigcini yonke eminye imithetho kodwa the moral law ayishintshi. Yakhulunywa nguNkulunkulu ngomlomo wakhe. I-moral law yiyo ke bazalwane bami lokhu beyigcina. Now mawungayazi lento le engishoyo, kulula ukuthi mawufunda embhalweni kaMpostoli Paul la ithi umthetho njalo mayithi wena umthetho ucabanga wena mhlawumbe i-10 commandments. Thothi kanti lapho seyikhuluma nge-ceremonial law. Njengokuthi mayikhuluma kwincwadi kaColossians chapter 2 ikhuluma ngomthetho obethelwe esiphambanweni. Lo mthetho obethelwa i-ceremonial law ngoba manje le mihlatshelo yonke yayikhomba kuJesu. uJesu mase ifika ehlatshwa asekho isidingo sokuhlatshwa emva kaJesu bazalwane. But ukulalela umthetho kaNkulunkulu, the moral law, umthetho lo kaNembeza, sikhona isidingo sayo. uNkulunkulu akafazalwane, uNkulunkulu ufuna abantu abathobela umthetho wakhe. Ngisho uJesu wakhuluma nimbala wathi kuJohn 14:15 uma niyangithanda thobelani umthetho wami. Ngizokusho nawe kunye. Mawufunda iTestament elidala kuba khona ngisho amasabatha amaningi ahlukile. Mawufunda kwincwadi kaLeviticus chapter 23 kuba khona isabatha lokuthi usuku lokuqala lalenkonzo yokudla isinkwa esingenamvubelo, the feast of unleavened bread. Usuku lokuqala lakhona nosuku lokugcina kwakuba yisabatha. Ngisho nosuku lokuqala lalengolesithathu kwakuthiwa yisabatha ngoba isuku lokuqala of unleavened bread. So kunamasabatha amaningi angathi awu7 amasabatha akhona. Nosuku of the Day of Atonement. Ngisho noba kuthiwa ingolwesine noma ingolwesingaki, kodwa makuthiwa yi-Day of Atonement nayo it was a Sabbath. So mawungayazi leyo nto, yonke indawo umpostoli Paul ebhale Sabatha, ebhale ngesabatha. Uzitshela ukhuluma ngesabatha leli eliku-moral law. Sayizana bazalwane, ngoba awazi ukuthi wena kunamanye amasabatha. Yabona nje kulula kanjani mawungafundile iTestament elidala ukuthi imibhalo kampostoli Paul uyitwiste. Nginenzele isibonelo, ngizofunda kwisikhathi sami esiphilile ngifunda leli basic kuphela ngibese ngiyabhala. Ngizonenzela isibonelo ngaleli base aseNgalatia 5. Very important into bazalwane, very very important. uJesu nomthetho wakhe. Bengithe no bazalwane, angizofunda leli base lokugcina ayithiwa amavesi engizowafunda then siyavala. Abaluleke ngendlela emangalisayo. Mawungatholanga uzilahlekelwa okukhulu. Ayikho nje into engayisho. Asike kumaGalatia chapter 5. Ala sifunde khona uverse 4. Ngenza isibonelo ngendlela ongatwista ngayo khona umunye sathi sifunda naye wayitwista leli verse ngabona ile nto ekhulunywa ngoPetro indaba yongafundi. uNkulunkulu asenzele umusa. Verse 4. Galatia chapter 5 verse 4. Nahlukene noKristu nina nonke enifuna ukulungisiswa ngumthetho. Niwile emseni. Kuningi leli verse ligcwele kanje. Uthi uPaul, nahlukene noKristu nonke nina enifuna ukulungisiswa ngani? Ngomthetho. Niwile emseni. Kuyazwakala. Na omunye uzothi yabona mawugcina umthetho wazwasha kanjani wamzalwane wathi umuntu ophula umthetho kaNkulunkulu ngenxa yomusa uzongena ezulwini ngisho uphula.
wathi umuntu ongayalingena ezulwini angikhohlwe, yazi lento sasuke igroup kukhona abashumayeli abaningi no-apostoli no-prophet beshumayela so nami benginika isikhathi ukuthi ngishumayele. Now wathi lo mzalwane wathi umuntu ngokuleli vesi umuntu osemseni kusho ukuthi ngisho nobe uphula umthetho kaNkulunkulu umusa kaNkulunkulu uyamembosa, angawuphula nje uphula ukuthi umusa umembosile, ezesho kanjalo ekwashawo amen. Wabese ethi anginibonisi umuntu ongeza ongena umbuso kaNkulunkulu. Wathi niyabo umuntu ozama ukugcina umthetho kaNkulunkulu kuthiwa uwile emseni. Ngathi amen, ngathi bazalwane laba sengivaleki ngesesivaleke kangakamehlo ukuthi lo othobela umthetho kuthi akazi ukubona izulu, laba bangawuthobeli ukuthi ayibona bayolibona ngempela ithumele njani abantu bazothi amen kodwa. Laduka ilizwe liphela. Yazi ngamangala ngempela. Kwathi mase kufika ithuba-ke lami ngazama uyilungisa, abanye bezwa bagcina bengikhipha-ke bazalwane kuleya group, kodwa-ke inkinga ingekho. But kulula ukuyithwisa leli vesi. Ngifuna sibone number 1 ukuthi uPaul la umthetho akhuluma ngawo umuvi. Funda verse 3 uze ukuthi umuphi lo mthetho akhuluma ngawo. Ngiyaphinda ngiqinisa kumuntu wonke osokayo ukuthi unecala lokugcina umthetho wonke. Sayizwa bazalwane kuthi uPostoli Paul umuntu osokayo unecala lokugcina umthetho wonke. Uphi lo mthetho akhuluma ngawo ukuthi mama usoka unecala lokugcina wonke? It's the ceremonial law, ngoba manje sawungenile kuma ceremonies, sayizwa leyo nto emasikweni wamaJuda elinye ukusoka. Shuthi vele kumele usale sokubuyela kuwo wonke, ngoba phela manje kuKristu uyayichaza umpostoli Paul kuMaroma chapter 2 ukuthi ukusoka manje wangempela weqiniso ukusoka kwenhliziyo, hayi ukusoka kwenyama. Mawusafuna ukusoka wena ngokwenyama ubuyele enyameni ugcine yonke i-ceremonial law, kuthi unecala ukuthi igcine yonke ngoba ngeke uthathe ingxenye encane ushiye okunye. So kanjalo umpostoli. So mawufunda verse 3 uyathola ukuthi cha kahle kahle la ukhuluma nge-ceremonial law. The-ceremonial law umpostoli Paul kakhulukazi. Now ngisho noma bethe ukhuluma ngemithetho eyishumi, ngiyafisa lokusho sidlula imithetho eyishumi nayo akuyona elungisisa umuntu. Yayizwa lento bazalwane, kodwa yiyo evezayo ukuthi umuntu ulungisisiwe. Into elungisisa umuntu yini? Igazi likaJesu. Umthetho uyini? Unjengesibuko. Isibuko senzani? Siyakutshela ukuthi ungcolile, kodwa isibuko siyakwazi ukuthi sikline. Uma uyozibuka esibukweni ukuthi ungcolile la, ungcolile konke la, uyasibuka isibuko sithi ungcolile. Sayizwa leyo nto, isibuko sikutshela iqiniso elinje ngawe. Isibuko bese sikuthuma ethawuleni ukuthi thatha ithawula uzisule. Sayizwa leyo nto, kodwa masingeke isibuko awusiboni isizathu sethawula. Into egeza umuntu, into elungisisa umuntu yini? Igazi likaJesu. Kodwa umthetho uyaveza ukuthi lo muntu ulungisisiwe, ngoba umuntu olungisiswe igazi likaJesu akaziba nabanye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu. Azi ukhonza iy'thombe ngoba uthanda uNkulunkulu, uthanda ukulalela uJesu. Inhliziyo yakhe iyaphukuma ngothando woNkulunkulu owashiya izulu nobuhle balo wazofa esikhundleni sakhe. Manje inhliziyo yomuntu othinte uthando kaJesu ithi ngingamenzelani uJesu? Hayi lento uJesu akayifuni, lena ngeke ngikwazi ukuthi ngiyenze. Jesu amsize umuntu ofunayo ukuzama. Ngibona siqonde kanjalo. So leli verse likhuluma nge-ceremonial law, kodwa ngeke ulazi mawungafundanga. And also even if belikhuluma nge-moral law, siyazi ukuthi umuntu ulungisisa yini? Ngegazi likaJesu. Kodwa mase ilungisiwe ngegazi likaJesu ugcina umthetho kaNkulunkulu. Ubonakala ngokugcina umthetho ukuthi ngempela ulungisiwe ngegazi. Ake sibone leli verse lokugcina bengizolifunda. Yabona leli verse bazalwane, lezolifunda manje yibhomu. Yazi makhuluma ngamavesi ayibhomu. Leli yibhomu ngempela mangilifunda kuyanyakaza enhliziyweni, ubona uma kuyibhomu nyakaza umhlaba. Asifundeni bazalwane, verse 19, 1 Corinthians 7 verse 19. Ukhuluma manje umpostoli uPaul, lo muntu okuhleze ukuthi akahambelani nomthetho kaNkulunkulu, asimzweni uthini? Bazalwane, chapter 7 verse 19. Ukusoka akulutho
nokungasoki akulutho, kuphela ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Yayizwa leyo nto lithi iBhayibheli leli lami leli libeka ngayo lithi ukusoka akubalulekile nokungasoki akubalulekile, kodwa into ebalulekile ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Sayizwa le nto bazalwane, cela ukumangana ngibuze kule mithetho besikhulume ngawo, ngubani okangitshena kunemithetho emibili kuleli vesi elilodwa? Ngubani okangi-identify le mithetho ongangi-identifyela le mithetho emibili kuleli vesi elilodwa? Athi lana ngibona umthetho othile nomthetho othize kuleli vesi elilodwa. Ceremonial law. Nemoral. Law. Nangu no brother, welcome Zungu, naye ngathi yaphendula brother, welcome uzalwane. Yeah, ceremonial law and moral law. Yebo, so kuleli vesi elilodwa sibona i-ceremonial law ne-moral law kwivesi elilodwa. Sayizwa bazalwane. Now umpostoli Paul uyawahlukanisa uthi lena ayibalulekile, uthi ukusoka nokungasoki akubalulekile, i-ceremonial law leyo. Uthi kodwa into ebalulekile nayi. So bazalwane, lana sibona imithetho emibili ethi umpostoli Paul lona ile engabalulekile ile yabethela esiphambanweni. Kodwa bazalwane, umthetho obalulekile ulo we-moral law. Mawufunda iBhayibheli lonke bazalwane, uNkulunkulu nomthetho. Ngisho ufunda ngabantu abazobe beshushiswa ekugcineni. Bhala leli vesi isambulo 12 verse 17. Siyatshelwa bazalwane ukuthi uDraco wathukuthelelwa wesifazane walwa nabaseleyo benzalo yakhe. Abesithi iBhayibheli abagcina umthetho kaNkulunkulu futhi aba nobufakazi bukaJesu Kristu. So bazalwane, kuthiwa uDraco ekugcineni abantu azoba abashushisi esebenzisa abanye abantu abathi bayakhona kodwa bengawufuni umthetho kaNkulunkulu. Kuthiwa abantu abazoshushiswa abantu abagcina umthetho kaNkulunkulu. Into bazalwane uSathane acabele nayo umthetho kaNkulunkulu. Kusukela ezulwini ekhishwa uSathane ezulwini, njengoba lithi iBhayibheli kwabakhona impi ezulwini, wayengafuni uSathane ukuhamba ngomthetho kaNkulunkulu wothando. And uNkulunkulu, umthetho kaNkulunkulu sikhumbule umthetho wothando. Nase-Eden wathi ekhishiwe na afuna ukulalela umthetho. Kubekiwe umthetho uNkulunkulu, Genesis 2 verse 16 no 17. Kuthiwa yidla la ungadli la, ngumthetho lo. Kuthiwa uJehova wabayala wathi, mase ibayalile ngumthetho lo, uSathane wathi hayi cha ngizobenza bawuphule lo mthetho. Uyambona into exabene nayo yini? Umthetho. Umthetho. Kwathi uJesu seyifikile wazofa ezosipha amandla wokugcina umthetho kaNkulunkulu. Sathane waveza enye inkohliso wathi umthetho awubalulekile, njengoba sekuphela uJesu kuphelile indawo yomthetho. Manje ungawuphula umthetho uphula nje akikho inkinga, konke kukhaviwe ngegazi. Sayizwa lento bazalwane, igazi ngeke likhave umuntu ophula umthetho kaNkulunkulu esazi ukuthi uphula umthetho kaNkulunkulu uphula ngamasibungu. Igazi likaNkulunkulu bazalwane likhava umuntu oguqukayo, othi mayibona ukuthi unecala aphuthuma esihlalweni somusa, atshela uJesu ngakho konke, athi Nkosi ngiwulile, cela intethelelo. Kodwa wena uthembisile ukuthi awuzusithethelela kuphela, uyakwazi nokusigeza konke okungalungi, usisize sikuthobele. Sayizwa bazalwane, kuyisifiso sami ukuthi uNkulunkulu asisize bazalwane sithole lezi thembiso zombili eziku 1 John chapter 1 verse 9. Sithole intethelelo, and ikhona bazalwane igcwele kakhulu. Asikho isono esingathethelelwa uNkulunkulu, kodwa ayihambi yodwa, kuthiwa ihamba nokugezwa kukho konke okungalungi. Uma ngabe bazalwane khona ofuna ukugezwa, khona amandla egazini okususa wonke amabala, ingaba ukufeba, ukuqamba amanga, impakamo, umona, konke amabala yasusa. Abantu bazalwane sikaze sibambeleleni engawuthobeli umthetho kaNkulunkulu. Ngisho isabatha masimthanda uJesu simcele siligcina isabatha lakhe. Isabatha lakhe bazalwane, ngoba leli sabatha lakhulunywa ngomlomo kaNkulunkulu imbala. Asisize bazalwane uJesu siyicabanga le nto, asibhaleni ngomkhuleko. Osinothando olumangalisa kakhulu, siyazithoba phambi kwakho ngegama likaYesu Kristu. Siyakubonga Nkosi ngezwi lakho, sifunda incwadi yesambulo, sithole izambulo ezimangalisayo. Cela Nkosi usisize usithethelele la singenzanga khona kahle. Siyacela Nkosi ukuthi usisize ngamandla esegazini likaJesu ukuthi senze kahle Nkosi.
ngoba yiyo Nkosi inhloso yecebo losindiso ukusiguqula sibe njengawe. Silekelele Nkosi kakhulu ingqondo zethu ziziqonde konke esikufundile. Cela konke ngegama likaJesu Kristu. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just